siyosutha ngani wena uyikhulumayo. Uyabona uma ukhuluma uyajala. That's why mina ngithi kuwe umele ubheke ukuthi ukhuluma uthini. Amen. Unawo amandla okuphilisa abantwana, unawo amandla okuphilisa umndeni, unawo amandla okukhulula ababotshiweyo, unawo amandla okukhipha izinto zakaSathane empilweni yakho. Ukhuluma uthini? Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibheli lithi ukufa nokuphila kubusiwa ngani? Ngelimi lwakho abaluthandayo bayodla yini? Isithelo sakhona. Angicabangi mina ukuthi kunomuntu angatshala isithelo angajabuleli ukudla isithelo sakhona usitshalile eyadini yakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sengiyaqeda manje. Ngicela ungasali emuva. Bazalwa ngicela ungasali emuva. Ngithi uSathane akana yini amandla empilweni yakho. Wena into yokuqala balekela kuJesu. Amukela uJesu. Ngithi kuwe uSathane why afuna wena akuthathe? uSathane into ayifunayo ukudrive impilo yakho ukuthi wena ungayenzi intando yoNkulunkulu. Manje wena nqama ngempilo yakho, amukela uJesu somsindisi ukwenzela yini? Ukuthi wena yonke into uyifunayo empilweni yakho uze uyithole. Amen. Ake uthole yonke into uyifunayo ma uvuma uSathane enze intando yakhe phezulu kwempilo yakho. Ungavumeli uSathane. Hallelujah. Amen. Izobe situation ime kanjani uNkulunkulu angazi kuyikhona. Yonke into uNkulunkulu kwakhona kuyikhona. Hallelujah. Ithi ngitsheleni naye indaba ngiyanisebela. Uthi uSathane masambona uJesu ukuthi uphethwe ngendlala asentabeni 40 days angadli lutho. uSathane uyasondela. Uthi ngamampela mawuyindodana yoNkulunkulu tshentsha lamatshe laya abe isinkwa. Ngothi uJesu uyazi ukuthi akaphili ngesinkwa sodwa, athi kubhaliwe uthi ngeke ngiphile ngesinkwa sodwa, ngiyophila ngani nangesi. Hallelujah. Amen. That's why ngithi uSathane uzobheka lapho wena uwiki khona. Ngikutsheleni ngoSathane, ungavumi isimo sikucinezela. Kulezi izimo ngeke uzikhiphe, sizohlala sikhona. Mara noma simo sikhona, wena ungavumi kuba nali nelimited empilweni yakho. Nyuka mafuna ukubona, ungabheki la. Hamba ehlane. Hamba ehlane. Mafuna ukubona imiracle kakhulu, uyobheka ukuthi lesihlahla sikhule kanjani phezulu kwelitshe. Isihlahla sizivela sathola ukuthi kunelitshe, mara zange situpho ukukhula ngaphezulu ngengelitshe. Sathola i-direction ukuthi mina impande zami ziyonaba kanjani. Nawe nale problem ubhekane nayo mina ngayazi, ngithi khula. Amen. Amen. Ungacinezeli ngeproblem. Amen. Pakama. Jesus. Pakama. Amen. Noma situation injani asiyakho phosa kuyo Jehova. Amen. uJehova uyokhipha kuyo. Amen. Hallelujah. Amen. Abazalwane thina sithi la ekhaya siyahlupheka, ungayikhulumi le ndaba leyo. Ithina ekhaya thina sizodla sisude nabantwana. Yes. La ekhaya thina siyophumelela. La ekhaya thina siyophumelela. Hallelujah. Amen. Kuba impilo phezulu kwabantwana, phezulu kwabazukulu, phezulu kwefamily. Hallelujah. Amen. Cela siphakame. Hallelujah. Jesus. Cela